Sikubingelele sikwamukele mbukeli wensika yesizwe TV1 nomlandeli wohlelo iTell Your Story. Igama lami uNgosi wakamngadi. Njoba wazi ke ukuthi ke lolu hlelo likulethela nje abantu ke abazohlala phansi nathi ke bezosichazela ngeinkinga zabo ke ababhekene nazo empilweni. Mase belindela wena njengombukeli wensika yesizwe TV1 ukuthi ke ubafikele nesisombululo noma ke uze nesisombululo kule ndaba esobe sikhuluma ngayo namhlanje. Namhlanje sendaweni esingeke siyidalule sihleli futhi nomnomzana la eceleni kwami naye futhi singeke simdalule nasebusweni futhi ke nizosixolela ababukeli naye futhi ngeke simveze ngesimo sokusinda kodaba lakhe noma ngokusinda kodaba azoliletha la phambi kwensika yesizwe TV1. Mbukeli ke soxolisa kakhulu ke ngevideo yethu edlule ke ukuthi ke sikulethele ukuhixo okuthize lapha na kumsindo. Sizamile namhlanje ukuthi sithi uqinisa kancane ke lapha namabhawodi ke kuyona ke technical team yathi usilungisela lapha na indaba yomsindo ke kodwa ke njengoba sisendaweni enomsindo ke kodwa ngineshow ukuthi ke uzosizwa mbukele ekhaya nomzane. Sizokufihla njengoba sikufihlile futhi negama ngeke silisho. Engizokucela nje kuwena ke ukuthi ubingelele ababukeli bensika yesizwe TV1. Sakubona futhi njani? Ngithanda ukubulisa ababukeli kuyo yonke indaba afikelela kuyo. Nomzane, umuntu ekhaya nombukeli ekhaya mengakubuka noma mengakulalela uzoza ukuthi ke awusuki lapha eKwaZulu Natal noma mhlawumbe yimi nephutha. Ngokuhlala usuka Ngokuhlala futhi ngisuka eStern Cape. Eastern Cape ba. Yebo kunjalo. Okay, so la eThekwini angeke sidalule ukuthi uhlala lapha la eThekwini ngesimo sokuthi ulethwe yini isikole angithi ngicathi. Yebo kunjalo kodwa ke noma ke ngathi kwanziwa ngisinike le ndawo into nginangqaki le. Okay. Mbukele ekhaya. U-Anonymous la unodaba asilethele lona noma ngithi ke asibhalele ukuthi ke sizozama ukuthi simvashele sihlale phansi naye sithi ukuxoxa esilethele ke udaba lakho ukuthi lifuke sikwazi ukuthi sishare nezwe lonke laseNingizimu Afrika. Mfowethu ngingowongeni odabeni lakho ngiyalazi ukucayi and futhi ke kunezimpilo at stake. Kuzofanele sinyathele kahle, we are treading on thin ice kahle mesikhuluma ngodaba lakho kodwa sizozama ukuthi umbukele ekhaya elizwe noma silichaze sizosiya singene kulona lonke elijulile kodwa sizothi nje nqampunqaphu phezulu ukuze ke nombukele kwazi ukuthi naye esinikeze umbono wakhe kulolu daba esikulo before mfethu siye kulona kodwa udaba lakho kungokwenzeka isigameko lesi othi uzosixoxela ngaso. Ubumuntu onjani umbukeli mhlawumbe ngathi uchazela umuntu ekhaya ukuthi umuntu onjani kahle kahle. Okay kahle indlela eniphila ngayo umuntu nje othandela abantu open into kanjalo nje. So umuntu nje othandela abantu open. Ekhaya bangaba ekhaya ngokuhlala siba u6. Siba u6. Mengathi mhlawumbe niba u6 bangaka abahlala nawo kule household kahle. Abahlala nami njengoku ngathi baba yi4. Ku6 mina sonke khaya kahle abantu bawu4 mina. Ungasibalela ukuthi uhlala nobani. Hlala nobhuti abawu3 usisi oyedwa. Bese baba lo esizekade. Bese zoba yikhehle ngengitheni bangubaba likhehle ubaba somdala siyazi. Okay. So mbukele ekhaya encwadini njoba ichaza nje umnomzane la ukuthi ukuphila nibanga ekhaya kanje kutheni ba u6 kodwa ke uhlala nobaba obhuti ababili nosisi. Abancane kunawe la. Ya abanye bancane nami but abanye abadala kunami. Okay, khona bangaphambili kwakho. Yes, khona bangaphambili kunami ungubhuti nosisi. Alright. Labo ngikhumbula kahle uthe basebenza abahlangana. Ya abanye abasebenza ngabantu abasebenzelayo abatufuzelayo yabo. Okay, mnomzane ngizocela ukuthi ke singene edabeni esize ngalo kahle. Lokuchazela umbukeli la ku-channel ukuthi ke kwenzakalani empilweni yakho awusichazele nje udaba lapho kahle olukwenziwa baleli channel noma elikwenziweza la ku-channel. Angiqale kanje yabo. Ngathi kunotata engihlala naye ekungumkhulu wami kodwa mina ngimbiza ngotata bavele ngikhule ngihlala naye ne. Lo tata lona uyigwisa. Yes, uyigwisa. Udokotela futhi uyalapha noma unyanga. If ngicela ukuthi uyigwisa umuntu othakatha umuntu oloyayo kahle kahle. Oh, umthakathi. Yathakathi uyalo uthakatha strong. Okay. And umthakathi owaziwayo endaweni. Seziningi nje into ezenzile ezingekho right yabo. Kodwa abantu bengenafakazi balonto. Manje singaze sifike ekuthakatheni kwakhe. Encwadini uthe ukufundisa ke manje ukuthakatha. Asiqalelana ke. Into osanda ukuyithola ngithi. Yebo kunjalo. Ubenzani noma iziphi izinto abezenza
ezikwenze ezagcina wena usubona cause wena osumdala manje kulabahlala nawe ekhaya usubona cha ubaba uyathakatha noma umkhulu uyathakatha uyiziphi izinto ubenzani kahle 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 nathi nilele nathi ngesikhathi sebusuku ndistadisha cause njengomuntu ofundayo yabo istadisha ngendlela yanibona ngathi nizecinga ukuthi senilele yabo and wase nje wendlela wenza ngazo wenza ngendlela engayiqondi kahle engatholakaliyo enemithi ebotshwe ngomphathi kamnyama yabona nje ube umuntu obeshade like mombheka kahle kahle ngokwenza kwakhe yebo so ube umuntu othi mephumile ethi uyomba noma uthi khona yosebenza khona abantu so ubengasho ukuthi kahle kahle yini ayenzayo ngokuphela ya abengasho ukuthi yini ayenzayo but kodwa ngendlela ayachaza ngathi bathi uyabuya emsebenzini but singabantwana kunaye understand okay itime njengoba sixhumeke kulo isho ngendlela lisebenza ngayo leyo but nangona bese ngayazi bayikanye lenzani all right umbamba nini ke ukuthi uyathatha noma umbamba kanjani usuku nje la nakwazi ukuhlala phansi khona wasekutshela ukuthi cha mina na umsebenzi wala ekhaya umbamba kanjani kahle kahle if ngikhumbula kahle olunye usuku angathi bathi kuseni njengoba ningumuntu ofundayo manivuka nenza izinto zami ngendlela yabo then ngemini wanenzela into engayiqondi yabo wavuka wapheka isidudu esiphaka isidudu wasipholisa wabe ninika isidudu esukwindishi ithi aliyazi ini isidudu ungachazela umbuko ekhaya ngathi bayiparish eliphekwe ngempuphu all right ngakubaba ya sapholisa bese ninikeza ke yona uthi andihambe ke ndiye kulandlu yakhe asithi unendlu yakhe asebenzela kuyo ke naye angena kuyo ehlezi ivaliwe yabo indlu ehlezi imnyama ngathi ba andihambe nje kule ndlu ngifike khona ndifake leli parish but indlela ndifaka ngayo andikungena mina ngizolifaka nje ndiphusha emnyango ngibuthi isikhathi imake le ndlu le isigcine ekhaya ya iseyadini ekhaya mina anivumelekile ungena kuyona uyena kuphela ungena kuyona ya kuye kuphela umuntu ongena kuyo lonto kuye kuphela ongena kuyo lonto eyisengenile akulayito kuba mnyama okay mobuya ke lapha ekhambiseni parish because siya la ekutheni uconfessa nini ukuthi wenzalani balo okay into yaba khona ke laqala goloza ke kongena wena ndibalanda njaba ngena naye yedwa yabo asenimbuza ba njema kule ndlu ngena nawe wedwa mina ngizongena phaya if ndibendivelwa ingxaki kuzowenzakalani yeah ngicela ba sekuyisikhathi yabo umthando ukhulile yena sengafana noba nguninda noba kunini yabo if esifa yena ufisa ba kube ndimi umuntu onakela into zakhe ngendlela abenza ngawo naye okay futhi manje ufuna ukudlulisela ke izikhwama zakhe lezi asebenza ngazo umsebenzi omnyama noma uyasho ukuthi manje nezinto ezilapha endlini engifisa ungisaye nazo futhi kahle ukudlulisela kahle isikhwama ya ngisikhwama ngoba kahle indlela ngazo umuntu ngicela uba yona ndlela asebenza ngayo lena yona ndlela emasebenzisane ngayo sobabili so imake la engifuna uya khona kahle uyamkela wena ukuthatha izikhwama lezi athi unikeza zona hayi lutho angeke ngikwazi okay kodwa ekusebenzeni kwakhe uhambile naye ndihambile naye ngoba beniforce ngemsenkani yabo nisiwe niyaphi ebusuku semini nisiwe nenzani isikhathi sebusuku lapha ebusuku kakhulu enye kusenzi ungakathi ngaphuma ilanga and ifihamba naye ngiyena ukhuka phambili ngoba vele ngiyendlela yaziyo yeah enhleba la siyakhona ndingethuki zonke into kubuzwa ngumuntu ofuna enze yonke into uintroduce kahle lwanini zakhe okay yabo into kanjalo nje so usungenile-ke manje uhamba naye uyakukhombisa ukuthi kwenziwa njani imizi la ohlala khona ikhona esengenile kuyona wakuse ekukhombisa ukuthi enzani ini khona ya mininzi sengenini khona mininzi so bese vele nje usuqala ukuthi cha le ndlela uyayamkela kodwa uphoqelwa ukuthi uyenze ngingathi ukuthi ngiyamkela kuba benyanzeliswa kahle ayonto engiyithandayo le ngoba bengicela kahle ifa nifuni yaphuma kwakhe if niphuma kwakhe angathi nophuma ndiki okay mbukele ekhaya ngicathu uyamuzwa uanonymous udaba lakhe la ukuthi cha ubaba
umkhulu ahlala naye umuntu osebenza ngomuthi omubi wafundiswa ngawo ngesimo sokuthi uyambona ukuthi uyakhula and usebanjiwe ukuthi usebenza ngento embi so wase ethathwa ehamba nomkhulu ehamba emthakathisa kahle kahle angithi okay wase introduce nasezilwaneni zakhe umkhulu angithi usuyazazi manje ukuthi kunezinto ezikule handle ya odongo uzibona ngamehlo angithi wakwayibona ngamehlo angikazi ndizibone ngamehlo kodwa kona ndiyazi ukuthi zikhona into eziphakulanzi le zikhona izinto yazikhona into eziphakulanzi okay ini ekwenze wasaba noma ukusaba ini ekwenze wasaba ukuqhubeka nomsebenzi kamkhulu ngesimo sokuthi awumthi uyazi vele kuphilwa ngawo la ekhaya yini ke wena ekwenze wathi cha mina ngeke ngiyimele lento ngiyaphuma ekhaya ngiyahamba okay into engayo ngibeka kanje kunobhuti wami engimthanda kakhulu omncane manje yena into engasuzananga ke kahle naye elikhehleleli uthi ube wanikeza umuthi ehambeni kwe 2 weeks back unikeze umuthi ethi mina ngoba nenze kanjani ngifakele lo ubhuti wami khona azofa if esiyefaka ukuba uyena mina endothatha amandla ngaye yini endophakama ngaye kahle kahle mina ngokudala igazi kahle kahle uthi thwebula umfweni yes njengoba umfowethu umsebenze ngaye so iyona ke into ekwenza ukuthi manje uvela umsukumele nje straight uphume uhambe ekhaya ayona into enibona ningayithandi ningayizwa nje kahle leyo ukhona umuntu osedlulile emhlabeni omaziyo ngesandla senu nomkhulu noma ngesandla samkhulu ya bakhona akekhona bakhona encwadini lapha ku-email ubhale wathi unomfundi owafunda naye omaziyo enijwalene naye wakamakhelwane ubengathi unekusasa eliqhakazile washona awungichazele kwenzakalani lapho ukuze kushone usisi loyo and kwenzakalani after ekutheni usufike emngcwabeni wakhe ube wazi umkhulisana okay into eyenzakala umkhulu wanikeza njengoba nidlwana nentombazana le yabo and indlela zilangani ngiyawuthi yini ayithandayo yini angayithandi yeah lo mkhulu wami utata lona wanibuza uba umakhelwane lo wami angathi wahlakaniphile esikolweni bese niyavuma ke namuhla okay wanicela ukuba njengoba ehlakaniphile ndivuma kanjani ahlakaniphi kwedlula mina uyabo andawe namthe ngitshela ndathi ngamphendulile yeah wanicela ba manje seyisikhathi kwatheni naye akalandele amadlo akayi kuyisomkhulu bakhe kuba akakwazi ukuhlakaniphi ukwedlula ingane yakhe uyabo then wathenga idrink lomkhulu ngayithatha vele wafaka umuthi wathi yimina nifilapha nifika mina ningazi ngiyayiphuza idrink kufika mina ni-act ngazi ngiyayiphuza bese ninika yena uyena ozofaka wazizwa kanjani usuzwa indaba zokuthi udade lwakazakhe emhlabeni kwaba khona kona ukuphoxeka noba ke ibingekho nami into benizoyenza ngoba ngithonyiwe kahle kahle uyabo kuba khona nje ngcebeni wakhe ndaya kona babona abantu bekhala kona kodwa mina iqiniso nibe ndaba esile nje ngubani onesandla sakhe ukuzafa kuyasinda kakhulu mbukele ekhaya so ikona ke lokho kwenza ukuthi uvele uphume uphele njoba uhlala nje kule ndawo lesingeke siyidalule ngokusabela awusabi ukuthi uba abantu lapha bathumela izinto zikulandele mhlambe ngoba incathi insile ekhaya usazisele ezinye noma ukhona wakwenza ukuthi uphume lapha ungena ungashiyanga lutho yakho ilutho akukho enakwenza uba even ebusuku andilali nje kahle ndiyethuka bathi umuntu omileyo phela eqoke bed yabona nje nini izinto nje so kuningi so kahle la mbukele ekhaya kusho ukuthi noma ngithi ngokubuka kwami usawumuntu osadinga ukugezwa ngathi kanje insebenze ethize yokuthi igeze lesi sinyama noma lezi zinto zikamkhulu ezikuwe noma azifaka kuwe zigcine zingabi namandla kanje yacabanga ngawo futhi kahle ukufika kwakho la ku-TV uzocela isizwe sikusize ngembono nanokuthi singayenza njani indaba yakho yebo kunjalo so mbukele ekhaya njoba umuzwa nje uanonymous ukuthi udaba lakhe ngokwami likhulu kakhulu and lijulile ngoba isombululo salo udaba lolu angisazi singaba ngawuphi angazi noma umkhulu umuntu othakatha uyaboshwa noma mhlambe kwenziwa njani noma mhlambe into engamsiza yikho mhlambe ukuthi uthola inyanga ezokusebenza iqinise wena
angazi kodwa umbukeli kuma comment section engasho ukuthi ngokwakhe ucabanga ukuthi udouble nje lungalungiswa kanjani noma lingabheka kanjani. Mfowethu uyazi ngiyofika nje ekutheni umbukeli engasiza ngane. Wena ke njoba uthi lo muntu uyazi ukuthi usisi lokugcina lo okuyena ovulwa wasukuma wathi uzobhalela i-channel oshonile. Mengathiwa noma mengathiwa umphakathi uyazi ukuthi umkhulu owenze lesisehlo noma owenze lesenzo yini engehlela umndeni wakho mawucabanga? Kuningi into ezingenzeka kahle kahle endlela ensuka khona ekhaya. Umuntu othakathayo uyachiswa uyabulawa. Yena kodwa ke into eyinkinga into engingakwenza asethe kuzofana nabanye abangenzanga nje. Umndeni wonke phela lapha usubala wonke. Umndeni wonke sabona indlela sobekana thina ngoba umndeni wonke uyathakatha umndeni. Cha, so kahle udaba lapho lukhalela laba abantu abasele nobaba kahle. Ya into edela ukuthi banilindile balilohlelo ngicingela abantu abasele ekhaya nomkhulu ba abekho safe usafe kubo abukho bangafana bakune umphakathi ngezwe ungazi bangunini and bangafana bangunini. Okay, njengoba ngishilo mfowethu usangeke singene kakhulu kulona udaba lakho. Sizolidlula nje phezulu njengoba silichaza mase sishiyela nje imbono kaMbukeli ukuthi yena ecabanga ukuthi singenza njani into efana le. Mase thina siyazama ukulandelela ukuthi ukuphi nakuphi esingakwenza ukuthi sizama ukuthi le ndaba sibhulele umlilo okhona ngoba kahle into le elokhu ikhandeka njengoba ikhandeka nje kunemphefumulo yezingane ekhona futhi kulezo sidame kuleyo ndawo leyo. So angazi soyilungisa kanjani kodwa bengizothanda ukuthi nekukhona inyanga esisebenza nayo lapha kuhlelo esathokoza emakhosini engasiza odabelo nje noma engakwazi ukuthi iqinise namfowethu nomndeni wakhe isondele kuthina sikwazi ukuthi sizame ukuxoxa nayo noma ke umbukele ekhaya menombono acabanga ukuthi anganawo ukuthi sizame ukulungisa lo daba engenelele. Mfowethu mengathiwa uyacela ezweni iningizimu Afrika yonke ilalele amazwi akho ukucela nje kubona yini ongayicela futhi ungathini emazini okugcina before silivale uhlelo ukuze sikwazi ukuthi silungise le ndaba yakho and ngineshow mase kuthi uyalunga sizozama futhi ukuphinde sibuye nawe sizama ukutshela abantu lapha ekhaya ukuthi wasizakala kanjani ngento efana le. Amazwi okugcina ungathini umuntu okubuwayo lo? Okay, amazwi okugcina engingawacela ukuthi ngicela nje ukucekiswa if kunje kwenziwa kanjani kumele ngoku action emele ngikuthathe kuze umndeni wami uzoba safe. Yeah. Ikona nje lo kudingayo ukuthi umndeni wakho ube safe nawe ukwazi ukuphila normal life ukwazi ukubuyela esikoleni. Konje ubehlelayo usafunda ngithi? Hayi ngithatha attend esikoleni ngoba kanti sengiyasaba nje esikoleni. Ya khona ngeke akwakulula kwenzeke lokho ukuthi ukwazi ukuthi uphinde futhi ubonakale la indlela zakho zifana ingakho ula endaweni la ubalekele khona njengamanje. Yebo. Mbukele ekhaya Seka Sizwe TV1 ilethelele lo hlelo tell your story. Ngithanda nje ukubonga kakhulu kuwe mbukeli ngokusubscribe nokulike nokushare nokusupporta le channel. Inombolo yethu ilula kakhulu if unodaba ocishe lifane nelami nomzana noma ofisa ukushare naye noma ofisa ukumbonisa kulula kakhulu ithi 062 ithi 012 ithi 1225. Inombolo yethu enjeleyo ke ongasithinta kuyo ke mbukeli Sizwe TV1 nomlandeli wohlelo esiyathokoza emakhosini. Mnomzane ngithemba ukuthi udaba lakho sizolilandelela sikazi ukuthi sikusize futhi kuloko obhekene nakho. Yebo futhi ngiyabonga. Until ivideo elandelayo mbukeli siyabonga.